Ijaji lithena abukho ubufakazi obulinka amatalane nalama crime scenes lawa. Ngoba phela ngisho ukuthi abantu balengisiwe laphana wonke umuntu ekhona ebuka. Bafile abantu. Manje lobo bufakazi lobo abanele. Angifune ukuxabana namuntu, ikakhulukazi nawe. Uyabona ke manje, kuhle ngoba uyabona mina sesiyathulana mina nawe. Yalunga manje into yethu. Abantu bahengiwe laphana wonke umuntu ebona kwapha. Igebengu eziyingozi kodwa thina siyahluleka kuyibamba. Wena into ngawe uyayenza nje ngabe uyathola ukuthi amantaliyani ngabe ayabandakanyeka nekulabantu abashonela lapha kanje manje. Hayi uzongibuza ukuthi ngiright yini. Wena ngokubuya nje uthi usekenze empeleni nami usufuna ukuzongilawula manje. Awukahle wena. Sibongiseni usebenza la ekhaya kanjani emva yonke lento eyenzekile? Hayi ke phela ke kushuthi ke ibirthday ke mbana. Ake ngiyakutshela ngisebenza la ekhaya ngisukhohle. Into engangizama ngayo yilo glass lobisi lelo kuthiwa ngizame ngalo. Aloku ngizama ngimbuzo mina. Ngiphendulani na? Ma ex-co members amahle ebandla lethu eliduma mashonke. Ngenkulu nje inhlonipho ngiyacela ukuthatha leli thuba ngi-introduce umfana wami la undodana wami useluleko kanye noma wakhe uMandisa. Ningixolele kakhulu ke bazalwane ngechaos ethe yenzeka ngesikhathi senkonzo nami into ebengayilindelanga ngibonile kodwa ukuthi sekukuningi nami engingibhonelanisa ndawonye engako kuthe nje ukuphumeka kancane esandleni ngicela ngixolele ngalokho. Hayi, kanti ayikho inkinga mfundisi. Nokuthi ke mfundisi ke sumndeni. Aw siyabonga uNkulunkulu sesidlulise ezintweni eziningi siyibandla ngiyacabanga nalokho okunye esizokwazi ukuthi sidlule kukona futhi. Amen. Uyazi ngithe ngisaguqile ngedolo phansi phambi kwalentokazi engase mangiyinika amehlami yavele yayisithatha inhliziyo uqobo. Kube nezwe liqhamuka kuNkulunkulu elikhuluma nami lathi Makhathini awuke njengamanje unake lokho okubalekile. Nami ke ngabe sengesithatha isiqomo sokuthi ake ngilungise lokho. Ngizobuye ngiqhubeke nokunye i-engagement cha ayimile kepha sisathe nje okwesikhashane ayithu ukuzibaziseka ngoba sisafuna ukuthi ngilungise lokho okubalekile ngoba ngifuna nami ukuthi ngibe ubaboqotho ngenze ongcono kumfana wami futhi ngumholi webandla kumele nami ngibe example enhle emphakathini. Amen. Amen. Sibonga. Uzelela zonsizwa kuzelela bobantu Amayamatu takumalala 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 Awuthi ngibonela mfana lo. Ikaso. Yini mfana wami? Hey. Ayinhlekele. Wena. Lalela mfana. Yazi ngicabanga la ukuthi kungakuhle nje ukuthi uvele udwebe mina lapha no Longster. Yabona? Woza fana. Woza. La. Ngidwebe. Azoke. Yabona ke fana. Akube njalo. Angazi ukuthi imfayile ukugijima kube khona izinto oyifunayo kuloya muntu. Asemdingi. Ngeke ususuqonde phela wena. Mina bengiyihlekisa lapha emakhaya. Ekuphi yana? Ehambe ehlenyuka lapha ephilisa kwasiphoki. Ngikhulisa ingane mina ngingedwa. Yena nje angakwenza ukuthi anginike lokho kungifanele. Angisho ukuthi ngithande emntanami.
Kodwa mina lokho angikweleta kona ngiyakudinga. Kumele ngikhokhele. Moya, Ukungikhulisa kanti bekunenani la kuwena. Yonke into ingemali la kuwena. uyabona hawu la mfana. Ngeke ususu uyiqonde yonke lento. Mina nje ngikusho lapho ukuthi uPondo phela angathenga lapha izinto uyabona. Athenge lapha impahla zokugqoka. Enze lokho mina phela bengakwazi ukuthi ngikwenze. Sangivele ngasutha. Ngicela kunesikhathi sokudlala. Kunini nginilindile la? Sixolele kapteni. Besalindele uMathenten wakhona phela Nyamalala sifuna ukufaka impilo zethu engcupheni. Awukahle wekapteni. Lo Mathenten lona kukhona ukutholayo kodwa ngaye. Lo muntu phela unenqwaba yedumbu lo. Lo muntu uyaphunyuka inkinga. Uyazi nje uphunyuka bemphethe. Uno connection yonke indawo. So manje nami angisazi. Anisho ke nina ngabe kukhona mhlawumbe engitholela kona. Lutho kapteni. Indlela nje nathi besisimbamba ngayo le ndlela le yamakhemikhali. Nakuba ke ingahamba ngendlela ebesihlele ngayo. Yabona kodwa labantu laba Mondle uma ke baqala nje bavula imilomo yabo bavele bachome ngokubulala abantu. Engathi manje into nje ejwayelekile ngathi abathinta engindawo ubona. Iyona into ekumele siyenze la. Nina kuzomela nimenze ukuthi acule. Simrekhode. Simrekhode? Hayi ngeke uMathenten make wabona ifoni noma wabona khona yedwa ufaka intambo kuphelile ngathi yosibulala. Ngisazi kodwa njengoba ngisho nje mina ukuthi nina kuzomela nimrekhode. Njengoba nje nani nimfuna eboshiwe nami ngimfuna eboshiwe. Iyona ndlela esokwazi ukuthi simqobe ngayo le. No Flava ngidayo usicule istory sakhe. Manje istory sika Flava sisodwa angesisebenza. Ayikho enye indlela yokuthi senze lento le ukuthi imqombe phansi. Wona kushubile kapteni. Yabona nje iphutha elincane la elingenzeka. Phelile ngathi. Njengoba ngisho nje. Menzeni acule. Menzeni akhulume lonke iqiniso avuma ukuthi uyena umbulala uyena athi hambe ebulala abantu nje. So angazi ukuthi ngizokwenza lento engishoyo. Noma nizophenduka imkhovi yakhe eniloku nivumela yena ukuthi anicontrol. Kukunina. Hey. Let's do it. Ha. Bathi udlima idlala ibeat ngathi sefeme ngisashesana sagraph. Hey. Manje iplan lethu lithini ke? Asikwazi ukuphela ukuphila ngaphansi kwencindezi kanje. Yazi ngicabangani mina wena George ngicabanga ukuthi umuntu uqinisile. Uzomela ubaqophe labantu. Hayi baqoshwe yimi. Hayi Nkazimulo. Yenze ngiyenze le nto mina mfethu. Labantu bafike nawe bathemba wena mina. Bafuna nami bathatha into leni. Hayi George buka hayi wena ucungubalele izinto engizenzile. Ngabe ngawutshotha imoto. Ngaphandle ukuthi mina ngikubalele mina. Usiyangibalela manje wena. Usiyangibalela manje Nkazimulo. Awuqini wenze lento le. Kumele yenzeke. Mina into engiyibukayo yabona la sizoyigubhela ithu nabuka nasi. Yafana George siyafana nabantu abafile thina. Yenza lento le. Angixhaphaza kodwa manje. Sesifike emaphethelweni umhlangano wethu. Okunye nokunye ke izokuthola nje ngama-updates khona la kwinkundleni lezi zethu esixhumana kuzona ku WhatsApp. Ngakho siyabonga kakhulu. Ngingahamba nje nikhululeke hayi sizosala siqoqa ngoba ukhona umfana wami. Hayi ningasikhathazi kakhulu. Yeah. Hayi nihambe nenkosi. Nihambe nenkosi. Amen. Fikile. Awasi sithi ukukhuluma nje kancane ke sithole ama snacks noma into yokuphuza. Angeke ngikwazi sibo khona la ngijahe khona. Ayibo kahle. Ujahe iphumba sekulethe. Khona izinto efana ngilungise sibo. Sale kahle. Thatha la. Pinky Star. Yazi General. Ngizodinga abantu engizobathemba. Ekumele ngisebenzisane nabo. Awantu ubala ke lona. Yabona mina labo bantu ngabathola ngamasa. Kodwa lalela ke. Kuzomela niqaphele la. Nisebenze ebusuku. Ngoba nje mina awu manje ingamehla sigadile.
uthanda indaba la kaMasho. Umgobhozi. Ha, mfana omncane. Woza, kade kulindile. Uthu suqedile. Sengisiqedile. Awuthi ngisibone mfana wami. Hey mfana wami, wangikhipha njengoba nginjalo. Yabona phela imina lo. Pinky Star, ozongibonisa la. Sondele, kamduze. Buka. Buka. Yabona la imina lo. Yabona ke mfana wami, ufuna ukuthi ufake igama lakho la, sondela uzokusaba. Ngifuna ukuthi wena ufake nje igama lakho la, autograph, yabo? Awusho-ke manje ngesikhathi sakho nje mawuzihlalele wenzani yini ojwayele ukuyibuka? Uthanda ibhola noma opopayi? Ngithandela ibhola mina, ngisaphothela abafana bakuthula noxolo nje. Awu, inkomo lezi. Inkomo? Kanjani? Kuyibona team ethu kunawo wonke ama-team ala eSouth Africa. Hey. Hayi, uthini manje? Yini wena ungasupport i-team yala eKZN? Awungibambisa itafula lelo. Support i-team yala, yonke into uyibeke la ekhaya. Uyabo? Ama-team ala eKZN aboza kanje. Awusho nje yagcina nini team yala uwin ileague. Hayi ke. Yabona. Usho njalo ke, hayi, ngiyokuyeka. Ngoba izinto vele engakazi yenzeke esikhathini eside. Kodwa uyazi kubalulekile ukuthi usupport into yala kini eKZN. Lento iyosiza wena nokuthi usupport abantu bale gogo. Lento iyosiza ukuthi nomnotho sikwazi ukuthi sibe kahle phela kona. Umnotho? Umnotho wani manje baba? Awu phela umnotho uyosiza ukuthi sithole ocoach abasha, abadlali abasha. Ney'ndawo nje zokujima ezikahle. Yonke into ibe la ekhaya. Uyangibona ukuthi ngithini? Uyayizwa lento engishoyo, yangithi? Hayi, bona masusho kanjalo-ke. Hayi, kodwa ngiyeka. I-Kaizer Chiefs uyazi na ukuthi ithwempu. Hawu Nkazimula. Kunjani? Hayi mehlo madala ayisazani. Ukahle? Ngiyaphila kunjani? Hayi. Kuphila mina. Ngingakusiza ngani namhlanje? Namhlanje bengingacela nje amanzi anama-ice. Okay. Mina nhle. Kancane. Cela ungisiza ngamanzi bandla nama-ice. Ya, khamba kahle yonke into. Bengizwile nganento eyenzekile lapha kaNjomane. Eqinisweni Nkosi yami lento endlule kuyona ayikho lula. Ngiyaxolisa. Hayi no. Kukahle sekudlulile manje. Siyabonga mina. Aw, hlala. Ngiyabonga. Sorry. Ya, bengisasho. Ngona akukho lula. Kodwa siyancenga siyazama. Yazi isifiso sami esikhulu ukuthi lo bugebengu buphele. Ikakhulukazi ngoba nami sebeze bangihlasela. Sebeze bakuhlasela kuphi manje kanjani? Nkazimula. Qhamuke nje umuntu engathi mhlawumbe umuntu wesilisa angazi ngoba phela bengambona ebusweni ubembuzile. Kodwa nje bewubhuti umfishane ngiyacabanga ukuthi ungangawe nje futhi. Wangi-hijacka wathatha yonke into. Yonke into. Yazi labantu aba-understand ukuthi bebenza lokukhohlakala abakwenzayo ukuthi ushiya nomonakalo omnganani. Kwabuhlungu ukuzwa lokho, kodwa uma usho uthi lo muntu awuzange umbone ukuthi ebusweni bakhe. Hayi, kwabuhlungu ukuzwa lezi ndaba lezi. Yazi labantu laba, yazi ngendlela mina engikwazi ngayo, umuntu onenhliziyo enhle kakhulu. Ebengingafanele nje lento leyo ukuthi ithi mayehla yehlele kuwena. Kodwa-ke kwakona nje ukuthi usakhona lana umile usiza abantu, kuchaza kakhulu ngawe lokho. Cha, bengicela ukuthi ngikushiye manje. Okay. Uhambe kahle Nkazimula. Usale kahle, ngiyabonga kakhulu ngamanzi.
Hey, Kazimola. Kambali. Ngikahle. Lithizwe la ngaphandle. Amatayilana ayadalela lapha kwesakho. Xoshiso kwenja. Muzwa-ke nje bawubhekisa phansi phezulu. Bathi inhloso kahle kahle ukudla umasho. Ukahle. Ngikahle. Lalela mkhulu. Qinisa ukhakhayi manje, uxesha upelepele. Ngoba vumile bedlala ikhanda lakho nje kanjalo. Yonke lento le izophela mfowethu. Umlilo nje uzodlula manje lo. Labafana bazoqinisa ngekudala manje. Thula ubheke wena. Ngiyabonga. Webaphethe ngithi impilo ayikho lo. Lento enyenza yonke Lento yokutrenda ngifuna ukubhekela le ntwana ukuze uzoyibamba kahle. Na yazi isizwe lelo nje. Ingobi nebheke. Hawu phela. Sanibonani. Hey. Ubhuti abadala niyaphila. Hayi no, bekukubingelela nje kuphela. Ebese ngincome hayi ubhuti abadala. Yabona le mpilo eniphilayo. Niphila le mpilo engifisa ukuyiphila nami mase ngimdala. Kahle kahle niphila mina sengimdala. Futhi uMagaba ngisho ubani. Abafana begaba ngonyawo lonwabo. Futhi uCashman, Cashma million, Cash what. Sisomdala. Uqueen okhazimula njengenhlamvu ebumnyameni. Futhi umdala. Futhi uma-10 amashumi amabili awu-20 mayiphelele. Hey, Yazi bebenginesicelo lapho ukuthi abadala ukuthi kunento la engifisa ukuyikhuluma. Ngiyazi ukuthi asijwayele ukuthi sikhulume kodwa kunento engangiphathi kahle engasifaka nje enkingeni kakhulu njengoba sihlala nje la endlini sonke yabona. Yeah. Kusho ukuthi kunento engiyizwile lapha emsakazweni bekhuluma ngegama lakho kuyi-crime line. Yabona yayisingangiphathi kahle lento le. No. Manje awungitshele mfana wami. Bathini kahle kahle ngami? Bathi ubhuti omdala uma-10 umsolwa. Kodwa umsolwa. Mina. Awu madoda animeni yazi emva kweminyaka emingaka. Ngakha mina leli gama leli ngazo lezi zandla mfana wami. Usho nje sebengazi ngumsolwa. Hayi ngeke. Baze bangiphoqa. Kodwa ke mfana wami yabona le show le akhuluma ngayo. Phela le show le yana ayikhulumi nje kanoma ubani. Ukhuluma ngofisha abakhulu impela. Ngitshela lana ama politician adla imali ama-million phansi kwamatafula. Oh businessmen. Nama cartel. They serious. Hey. Ya uqinisile ubhuti omdala. Kusho ukuthi kahle kahle i-country yonke isiyangibona. Isiyazi ngoma-10 ugeneral wangempela. Isiyazi ngamantaliyana. Hawu madoda. Ya kodwa yazi into engikhathazayo la ubhuti omdala ukuthi ingani ubhuti omdala mangabe mhlambe kuzomela abulala abantu asebenze lezi indlela lezi zokubahenga kube khona abantu kubona abantu kwazi abantu ngaphandle. Yabona yonke leyo nto umsebenzi futhi imosha isikhathi kanti ikhona indlela ezisheshayo nje zokuthi umuntu umbulale ukwenza umsebenzi kuphela. Ingane angasebenzisi zona. Ugagile wena. Lalela. Hey. Wanwami, uwelo. Yabona ke. Yabona mfana wami uthinte emanini. Yabona mina bangabe ngizosebenza umuntu nginale nje. Man, awuma. Bangiphazamisana. Hello. Yeah, kuyahlangana. Oh. Yabonga ka. Ngibonga ukuthi ngilalelile nje. Salume kancane. Singakhuluma? Yeah. Singakhuluma. Cela usiphe isikhashana nobaba wakho. Kuleka sisasoxoxa wena. Yini yonke into engabe ihamba kahle? Ya, kuhamba kahle. Kuthi nje bengifisa ukubonga ukusamukela kwakho ngezandla ezimhlophe. Yazi phela azange size sifike ngesikhathi esihle.
wawunegunya lonke lokuthi usijikise nje. Hawu, siyabonga. Kusempeleni mina ngabe ngibonga wena. Yazi ukuba ulithatha ngaleli gxathu, ngazi ngempela ukuthi ngabe kwenzakalani kumanje. Ngiyazi, ikona ngithi ngifisa ukuthi ngibonge ngempela. Ngiyazi ukuthi akukho lula, kodwa ngiyabona ukuthi cha, uyazama. Ngifisa nokuthi ngibonge futhi ukuthi uvumile ukuthi sisebenzisane ekusizeni useluleko. Hayi phela ngiyaphoqa umfana wami lo. Ndoda, gazi lami lihamba lapha kuyena. Kumele ngenze iqiniso. Ngena nakuwena futhi. Ngokunjalo, kumele ngenze iqiniso. Awusho-ke we baba uMakhathini, baba umfundisi. Kunjani kuba ubaba uMakhathini? Yes wena. Ngingathini ungathuka manje ukutshela ukuthi ngiya-enjoya nje. Moment ne-moment. Hey, inhle kakhulu lento, isibusiso. Hayi, angisho ngithi imisebenzi iyabonakala. Hayi, ungasho uliphinde. Siyabonga. Yeah. Makhathini. Amen. Baba Makhathini. Hey. Lalela-ke, mfano. Ngoba bengisakutshela mina. Ngithinte emanweni impela. General, shayisa la ndoda. Nayi le ndoda le. Hayi, Mfano mngani, buka la. Wena story sakhe lo. Asitshela. Ungashelf le fridge first. Bengithi ushelf le fridge. Angigcwali ngawe. Lo muntu lo. Madoda, nezwa-ke nani ushilo umfana omncane uthi sesiduma umhlaba wonke. Hayi madoda, Mantaliyana. Kusho ukuthi bhuti ufisho umkhulu ongathinteki impela nje. Awungazi wena. Angazi ukuthi ungena phi, awuqoqela amabhodlela la bengikhuluma nomfana omncane la. Hey, wangijabulisa mfana wami. Ngiyaphuza ngempela-ke manje. Woza namabhiya abandayo wena Ntshemba. Esiko Google. Bazidla. Hey. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho ukuthi mjabapa. Kungase kube khona icebo elingasebenza la. Liphi lelo cebo? Wazenza isilima manje, wazi ngathi ngikhuluma ngani. Kade ngikutshela ngalento. Sangwa. Yebo. Bengisacela ukulumana nomacingwane indlebe. Ngisho mlama doda ngiyedwa.